Umama wacishe waquleka, wacishe wafa ethola ukuthi ubaba ushone washiya zonke izinto kwi-girlfriend. Iyaqala kanje lento. Umama banobaba banengxoxo ejulile. Umama uyabuza ukuthi myeni wami uhola u-60,000 rand, uthatha u-40,000 ukhokhela i-life cover. La ekhaya idingo zengane ayisakhonakala ukuthi zenzeke kahle. Ifenisha yale ekhaya ivithikile ikhathele. Ngeke usho ukuthi umuzi we-engineer le ekhaya asisali na cent, asisali nalutho ngoba ukhokhela ibhondi, ukudla igrocery sayitholi kahle. Le ekhaya kahle kahle sesiphila ngokupatanisa. Siyahlupheka le ekhaya. Ubaba athi khulileka mkami. Mina ngiyayazi into engiyenzayo njengendoda yale ekhaya, njengenhloko yale ekhaya. Ngiyazi ukuthi mhlazane ngashona wena uyothola u-30 million. Athi umama kuyokwenzakalani mangase kushone mina kuqala ngoba le life cover le ikhave wena kuphela. Mina wena uyotholani mase kushone mina kuqala. Awuboni ukuthi le mali le iyolahleka iyoya ezeni. Ubaba agabe ngokuthi uyayazi into ayenzayo. Umama ingamphathi kahle neze lento. Umama ke azasukume ahambe ayofuna umsebenzi komunye umedem obizwa kuthiwa uSophia. Umama ke housekeeper ke manje. Unkosikazi we-engineer yonke usescrub ama-floors. Uyena oklinayo ke manje, uklina umuzi kaSophia. Naye uSophia lamklinelayo ziyamkhalela, akaneme neze, indoda imshile. Yathatha omunye unkosikazi. Lo nkosikazi umngani wakhe uSophia. Lo mngani kaSophia unengane kanti le ngane ingane kandoda yaSophia. uSophia nendoda yakhe kudala bezama ukuthola abantwana. Kanti indoda isinawo umntwana eceleni okusho ukuthi umuntu obenenkinga uSophia. Isizathu sokuthi bathole abantwana ukuthi eBlue Bay kunephathi encane nje. Le phathi lena imele phakathi kweBlue Bay, iba nopresident wakhona, iyayirula le phathi. Iphathi yabantu abanengcebo, iphathi yabantu abarich kuphela, indawo okuhlala omntakabani. And uSophia originally udabuka kuloyo ndawo. Unesifiso sokuthi ngelinye ilanga abe upresident waloyo ndawo. So imithetho yaloyo ndawo leyo ise-Christ View. Ithi kumele ube nengane econtrollable, ube umuntu oshadile, nibe nomntwana ocontrolekile. Yabona umntwana nje okahle, hayi umntwana omdlwembe, hayi umntwana osixhwanguxhwangu, umntwana nje ombonayo ukuthi ufundisekile ukuze uqualify ukuthi ube upresident walapho. Ngoba bathi ungawuphatha kanjani umphakathi if usahlulwa ukuphatha umntwana wakho noma usahlulwa ukuphatha abantwana bakho. So uSophia wehlanya wetshela kwabani efonini ukuthi indoda imbetrayile. Ake ekhaya sehlikelwe umshophi ke manje, sehlikelwe umshophi ingozi engeqiwa ntwala because sathola umbiko wokuthi ubaba usedlulile emhlabeni. Guess what? Umama wayengqangqa ngoba sikwazanga ngisho nokumngcwaba ubaba. Because kwatholakala ukuthi ubaba nomama abashadile, ubaba ushade na someone else. Lapho umama wekhala because wayeshadile nobaba benesitifiketi somshado siframiwe lapha endlini. Kodwa nje mekutholakala eHome Affairs kutholakala ukuthi ubaba ushade nomunye umuntu and lo munye umuntu wenza i-protection order ukuthi angafiki emngcwabeni umama nami ngingafiki emngcwabeni. Umama mangabe buyela emsebenzini wakhe because wabuyela ngokukhulu ukuphuthuma because bekumele asebenze ukuze athole indawo noma athi umkhukhe so rent because lo yamuzi lo bekuthiwa ubelonga ku girlfriend. Bekuthiwa yonke into ibelonga kulo girlfriend kababa ukuthiwa ushade nobaba. So thina le khambi sesingenalutho. Mefika ke emsebenzini umama umedem wakhe masezoshayisa akhulume naye. Athi Debra ngiyazi ukuthi wehlikelwe umshophi indoda ikbetrayile. Amadoda ke umsebenzi wawo ukubetrayana. Nami yami ngibetrayile, yangibetraya ngomkhulu umngani wami lo. Mamela nginecebo elingasebenzela thina sobabili. Lisebenzele mina liphinde lisebenzele nawe. Ngifuna ukuyoba upresident wase-Crest View. Kodwa manje angikwazi because angishadile futhi anginaye umntwana. Ngicela ukuthi sishade, sibe necontract nje yomshado, sishade sihambe siyobhala mina nawe. Kuphinde futhi
ingane le ngiyi-adopthe ngokusemthethweni, kube eyami, kube eyakhe ingane ngokusemthethweni, ukuze ngikwazi ukuthi ngibe upresident wase-Crestview. Ingane yakho izothola imfundo engcono, a very, very good education, because ingane yakho iwumuntu oyiphethe kahle. Izothola ama-benefits, uzobe ungasasilona i-cleanador, uzobe usuyingxenye yami, uzobe ususwenka, uthola yonke into oyifunayo, uthola i-life engcono, i-life ongakazi uyi-experience. Uzobe unemali oyitholayo every month nje as a wife allowance. Umbono ukuthi uDora uyayicingisisa lento le, futhi uyacabanga ukuthi mase ngiyeke le opportunity baningi abantu abangayithatha le opportunity. Ngempela-ke simuveleke manje kuma-suburbs. Akusiwo nje ama-suburbs, akazoyibiza kuthiwa yini lento le lapha e-Crestview. Wonke umuntu unejalidi lakho udaladuma, kunemizi emihle, kuhle laphayana. Eyi madoda, isithabathaba somuzi esasisobe sesihlala khona. Nami sengiyingane yaSophia, sengibizwa ngesibongo sikaSophia ngokusemthethweni. Mesifika lapha e-Crestview, uyambona ukuthi umama akasasilona kiklina manje, useka umedem umama. Eyi mina angijabulile neze, okay ngijabulile, but nginemicabango eminingi engqondweni yami. Enye content creator engiyifollowishayo ithe mangabe ithatha ama-vlog ayo ikwelinye izwe, elinye izwe nje far away, odinga i-passport ukuze uye kulona. Yethi i-videorizer ey'ndaweni zobumnandi. Kwavela ubaba ne-girlfriend yakhe at the background, and le content creator ikulolo lizwe as we speak. So lokho kwavelane kwangicacela ukuthi ubaba akashonile, that's why bekakhokha imali enkulu kangaka for life cover ukuthi athole u-30 million. Sho ukuthi ubaba bekafuna ukuthi sihambe siyoqala impilo entsha kabusha phesheya ngaphandle kwe-Blue Bay. Sho ukuthi ubaba befuna soqala impilo entsha outside Blue Bay. Ngicela ukuntshela ukuthi ngingamtshela umanga lolu daba, ngithi ngizobluwa ikhava kababa. Mhlawumbe ubaba usazama indlela zokuthi azosilanda mina nomama, asilande sihambe siyohlala naye la akhona. Ngithi nje ngeke ngize ngiyibluwe ikhava kababa. Iqaleke manje nyakanyaka entsha-ke manje. Ngiyahamba-ke manje ngiyoqala esikoleni esisha. Ngesikoleni seyigwili bakwethu. Mina ngikaze ngifunde eklasini la uthola ukuthi iy'ngane zifew kakhulu. Uthisha ukwazi ngegama, kwaziwa imvelaphi yakho, ayikho into engaziwa ngawe. Sengiyofunda kuloso sikole-ke manje, ngiyofunda kulolo class. Ngicela ukuntshela ukuthi ngifike-ke kule klasi, wonke umuntu is interested to know ukuthi who is this. Iy'ngane zabelungu-ke bafethu kuleya ndawo. Isikakhulukazi nje abelungu laphayana. Zifike iy'ngane zi-interested ukuthi to know ukuthi who is this. Ngangumina kuphela o-black eklasini, yabona. Abazi ukuthi banginyuke noma bangithande noma benze njani. Uyababona ukuthi basabuka ngehlo lokuthi they want to find out ukuthi ngubani, wakabani. So uBrooke Logan lo othathe indoda kaSophia, lo uSophia sekuma wami. Udiniwe banendoda yakhe, badiniwe ukuthi wenzani uSophia lana, usezosibangisa uSophia. Like vele kwakuyicebo lakho uSophia ukuthi abe upresident wale ndawo. Indoda yasintshontsha icebo ngoba nakibona ukuthi uSophia akaphumeleli, yasifuna ukuba uyona upresident kanye no-girlfriend lo omusha esimshadile phela uBrooke Logan. Eklasini ngifunda nengane kaBrooke Logan. Ingane kaBrooke Logan iyona ephethe eklasini, you understand? Iyona ephethe eklasini. Iyabatshela abantu ukuthi lona kanjani yabona, no bazolwisa abazali bethu la. Abantu bangafuni ukuthatha ama-sides, athi nje lo ngizonitholela ubufakazi, ngizonibuyela nobufakazi, wena uzobe ungasafuna umuntu le klasini in few days time. Ngempela-ke ihambeke ingane kaBrooke Logan. Ihamba ingane kaBrooke Logan nendoda kaSophia phela uSophia lo sowuma wami. Ihamba ingane kaBrooke Logan, bahambe bayofuna imvelaphi yami le ngiqhamuka khona, because mina ngase ngi-deactivateile wonke ama-social media accounts wami. Nomana bekade-deactivateile, besisoqala ama-social media accounts amasha, sesiqala impilo entsha la esikhona. Mebefika endaweni lesiqhamuka khona bazama ukukhokhela abantu,
bazama ukukhokhela abantu ukuthi babanikeze information, base bagcine beyitholile information ukuthi lo uyingane ye-domestic worker. Ngisho abantu abazi ukuthi uma wami uDora useshade noSophia, bathi lo ingane kaDora i-domestic worker ehlina lapha kaSophia ibishade ne-engineer yashona, yashiya zonke izinto ne-girlfriend. Kwatholakala ukuthi lo nkosikazi wefojile umshado kanti indoda ishade nomunye umuntu. So lo munye umuntu uyena owathola lonke ifa. Ngicela ukunitshela ukuthi ingane kaBrooke Logan lo oyimbangi kaSophia, uSophia lo umzali wami. Ngicela ukukutshela ukuthi ingane kaBrooke Logan ke manje ibuye nezigaxa ze-information. Ibuye nesigaxa se-information, into engayihlakaza ingihlakaze namphansi. Ake by that time ke ingaskiphi isigaxa eklasini. Ithi watch me ngizoniprovela ukuthi lo girl lo akasiyo ugirl enicabanga ukuthi uyena. Shukuthi lana ke endaweni kuba ne-debate. La bonke labantu abarejistile ukuthi bafuna ukuba upresident babizwe bazo-debate, abasho ukuthi bangalibhetharisha kanjani leli lizwe leli elincane, yini into abangayenzela leli lizwe. Kumele nje bazo-debate, bazokhuluma. Mangabe bedebate kumele badebate nezingane zabo, kumele ikhulume ukuze kubonakala ukuthi izingane zabo zihlakaniphe kanjani. Shukuthi uNikki ingane kaBrooke Logan, uNikki yabona kunomfana abakhule ndawonye, uLucas. uNikki noLucas bakhule ndawonye because ama-families wabo omabili ajoyine amabhizinisi. So uNikki unaloko nje ukuthi ufisa ukuthi ngelinye ilanga ashade noLucas because nabazali babo bashada kanjalo because imindeni yabo ijoyine amabhizinisi. So vele bakhula ndawonye, yonke into bayenza ndawonye. Sekushoda nje ukuthi bacabuzane, noma nje uLucas athi ngiyakuthanda Nikki because uNikki wenza ngako konke okusemandleni ukuthi atshengise uLucas ukuthi uyamthanda, but uLucas nje akaze asho lutho. Esikoleni and everywhere kuyaziwa nje ukuthi uLucas uzoba umuntu kaNikki, akekho umuntu osondela kuLucas, akekho nje umuntu ofuna uLucas. Ngicela ukunitshela ukuthi one of the ladies omngani kaNikki nayo lo ngane leyo uma wayo naye ukuyilist yabantu abafuna ukuba upresident. Ibe ne party before i-debate, i-invite wonke umuntu including nami. Alwe uNikki ukuthi invitelani lo, usinvitelani lesidwedwe, ngisho bunawo benginawe mina sithola lobo bufakazi bokuthi kanjani. Ayike athi ke umngani kaNikki, but naye she's also human and she's part of this class, and angifuna ukuthi mhlawumbe eqhamuke kambi ukuthi nje thina njengabantu mhlawumbe abazongenela upresident mhlawumbe sinobandlululo kunabantu esibanyukayo nani yabona. So I'm inviting her. Angisho ukuthi sengiclose naye, angisho ukuthi sengumngani wakhe, but ngiyam-invite nje naye, she's also human. So kumele simtshengise uthando. We need to fake if we can. Bakhuluma ku-WhatsApp lethu, ikhuluma ku-WhatsApp, iyachatha ku-WhatsApp, usend i-voice note umngani lo ozoba nephathi ukuthi we need to fake and try to show her love. Even if we don't love her, we still have to learn ukuthi ubani, sizame indlela yokuphilisana naye, but for now let's fake it. Ake lifike kilanga le party la engi-invitewe khona. Mengifika lana ke phathini ayikumnandi ziyakhipha, it just that mina ngisiya umuntu wamaphathi, izingane eziphuza i-alcohol. Mina I believe ukuthi ngisa underage, angi-understand ukuthi mzali muni lo othengela izingane u-alcohol. Ake izingane ziyaphuza u-alcohol, maseke kuba nento yokuthi kuthiwa akudlalwe manje uspin bottle. Mina ngingafuni ukudlala uspin bottle because umuntu ibhodlela ezwa kuyena, it means lo muntu lo uzomcabuza. Host it, I insist wonke umuntu engim-invitile must play this game. Ake ngempela lispinwe ibhodlela likhombe ukuthi mina angicabuze uLucas.
i-girlfriend lena not i-girlfriend lo uNikki lo ufuna ukuthi uLucas kube girlfriend yakhe because of imndeni isondelene, imndeni yenza ibhizinisi iyahwebelana. Athi nje yena ngalo $1,000 wakhe, u-1,000 Bazarians, which is equivalent to $1,000. Ngithi abangacabuzani, aliphindwe lispinwe ibhodlela. Lispinwe futhi ibhodlela likhombe nje ukuthi mina noLucas asicabuzani. Aloku nje ekhiphile 1,000 Bazarians kwaze kwaphela bona kwimali weyiphethe. Ngicela ukuntshela ukuthi lasidla kivoti because nje ibhodlela beliloko likhombe mina noLucas. Saze sagcina sesicabuzana-ke. Mina lapho-ke u-first kiss wami kangikaze ngicabuze. Kodwa nje kwavelane kwazenzakalela sacabuzana noLucas. uLucas engasangiyeka ukungicabuza, sengicabuza kakhulu. Engasadiniwe uNikki, ediniwe uNikki. Ingane kaBrooke Logan. Mangabe siphuma lapho kuloyo party uLucas angisendela i-message. For the first time ngireceive i-message from umfana otop eklasini. Yabona umfana nje yamona bakubo bayisigwili, umfana otop nje amantombazana ayambanga vela ayamfisa, kodwa nje aba nje ileli likaNikki asaboNikki. Ayike athi uLucas ungaphandle, ucela ngivele ungaphandle kwewindi lami. Hayibo Lucas ufunani lana? Ufunani? Athi mfethu bengifuna ukudlula ngikubone nje ngizothatha ihug. Ayi ngempela ngingiphume nami uLucas angibuza ukuthi lo yakhisi nguzwileni ukuthi ubuvutha kanjani. Ngibe namahlonyinani, abahloni. Ibafethu vele lo yakhisi lo yana ubuvutha nje, angifuna ukuqamba amanga, ngifuna ungasho. uNikki kwase ukuthi akabambelele ekhanda hayizi. Ake aphinda ngicabuzeke futhi uLucas. Ngicela ukuntshela ukuthi that day asilalanga, that night sitextana noLucas, wangithesta ngamthesta sidlala amathestana kwaze kwasa nkwe eminyango sikhuluma noLucas. Ngeke ngisho ukuthi sekunobudlelwane obukhona, but ngasho ukuthi khona into developayo phakathi kwami noLucas. We are on talking stages. Ake uLucas athi ucela into yethu siyifihle ibe imfihlo for now. Up until indaba ze-debate, so that angenzi lutho uNikki to sabotage indaba ze-debate. Ayi bafethu ngokuhamba kwesikhathi-ke manje sengine-boyfriend for the first time empilweni yami. Like I am so in love, I am madly in love nalo mfana. Ngisemathandweni-ke manje noLucas. uLucas naka ibekile phansi ula, uyisithandwa sami ula. Lifike ilanga le debate. Hake iqaleke i-debate. Kuqale umndeni wakaBrooke Logan. Umndeni kaBrooke Logan nogel wabo uNikki naye ulaphaya phambili, naye uzokhuluma iphathi yakhe njengengane, kubonakala ukuthi ingane esound, ingane ewise, ingane ehlakaniphile. Ake uqaleke umndeni wakaBrooke Logan uShiphy Chawo. Maseke usukhulumile sekuvela ispace sokuthi kukhuluma ingane-ke manje. Ingane kanti kade collector igaxa against bonke labantu abacontestayo. uNikki adlale i-record le video awahlanganisile atshengisayo ukuthi uDora lo shade noSophia, uDoruma wami lo shade noSophia umlungu lo emsebenzela, atshengisa ubufakazi obutshengisa ukuthi uDora is a domestic worker for Sophia, and mina ngingane kaDora, ingane ye-domestic worker. uDora lona uyisigebengu, wahlala nendoda yomuntu, wesefuna i-life cover yendoda yomuntu, kanti indoda ishade nosomeone. uSomeone walwa elwa naye lo ukuthi akwazi ukungcwaba indoda yakhe, akwazi ukuthola imali. She is a daughter of a domestic worker. Aphinde futhi uNikki akhiphe i-voice note yomngani wakhe loyana ekhuluma, ayidlale. Umngani wakhe ekhuluma ukuthi hayi vele asimthandi lo, siyafake, asimazi vele, we just faking it. Uzothiwa mesingam-invitanga kuthiwa asinabo ubuntu. Uzothiwa nje mesingam-invitanga asinabo ubuntu. Awukuthuke wonke umuntu, kushaqeke wonke umuntu kwigaxa ekhishwa uNikki. Mase yasho kuNikki ukuthi like these are broken families, these are broken people,
They are doing things to please people. We are the people that you can trust. uBrooke Logan-ke wayengazi ngale igaxa lezi ezokhishwa ingane yakhe, kodwa nje wayesesupporta igaxa ukuthi Sophia, you can even hire your domestic worker ukuthi akushade so that ufuna ukuthi uzoba yipresident. uSophia banoma babengazi ukuthi bathini kulesimo. Babengazi ukuthi nje bathini kulesimo because they were not ready for this entire thing. Ngisukumeke mina isikhathi sethu ngikhuluma eqala ngibacela mina ngicela ukukhuluma eqala kunabo. Mengikhuluma eqala ngisho ngithi mina yes ngingaba ingane ye-domestic worker eqashwe i-domestic worker, but uma mangabe ezoqala umsebenzi kaSophia, we were struggling at home, we were poor at home. Mina ngaraiswa ekhaya elinobaba nomama, ngikhuliswa ubaba nomama, ubaba engineer. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi mina ngikaze ngiphile ekhaya elingenabo abazali, ngakhulela ekhaya elinabazali bobabili. Ngokuhamba kwesikhathi things started to change. Ubaba wathola igirlfriend entsha. Wathola igirlfriend entsha eyikhaladi. Emva kokuthola igirlfriend entsha ubaba ubeyangasabambeki ekhaya, beyangasacontribute izinto eziningi. Alokathi imali uyikhokhela i-life cover. Ubaba beyasala lama-out engalala ekhaya. Umama waze wahamba wayoba i-domestic worker eyosebenzela uSophia. Ila esathola khona i-break ekhaya, uma esethola isalary decent for umsebenzi wayewenza, wengatreatwa bad ukuthi uyi-domestic worker. Guess what? Uma a-domestic worker, it's when uthando, a spark of love started between umama kanye noSophia. uDora lo uma wami mangabe yoqala ukusebenza laphayana, uMadam bekamzwela ezwela sonke es-assista la kumele as-assiste khona, even if kungafanele. Wayezwelana nathi, ezwelana nemphakathi yakithi. Iyona inhliziyo enhle leyo okumele uyithole kupresident wakho. Inhliziyo engenako ukubandlulula, upresident owakwazi ukuthi athandane nomuntu abanye benu la, njengoba umndeni wakaLogan kade ususho ukuthi ushade nesicashalala ukuze abe upresident. uSophia ke akabonanga isicashalala kuma wami, wabona someone ongaba yi-equal, someone ongaba yi-partner yakhe, someone oyi-hard worker, someone ophushayo. Uma wami akazalwanga domestic worker, waba i-domestic worker ngenxa yezimo. Wancamela ukuthi azehlise ayokwenza umsebenzi abawubukela phansi, so that I can get a better education in the absence of ubaba wami. Ngenkathi ubaba engenza izinto kwakumele ukuthi azenze ngemali yakhe way-earner as an engineer. Sonke isikhathi sakho umama i-domestic worker ubekade efunda i-distant learning, bekade efunda ey'koleni ey'njengo-UNISA, la ofunda khona usekhaya. Umama uthola i-qualification yakhe while a domestic worker. She got her own qualification as a domestic worker. Today ngikhuluma nje lolu lwazi umama alitholile kuma-qualifications wakhe. Ilona lwazi lolu azolusebenzisa la mangabe eselekelelana noSophia, uSophia esewupresident wala. Umama ilona lwazi lolu azoluncelisa iy'ngane zasemkhandlwini ukuthi impilo ngisho ingakulahla phansi, ungavumeli ukuwa. Ibambelelo kwaloso sikhwashana and try to survive. While you are trying to survive, fight your life. Ngisho noma thiwa umuntu kade eyi-breadwinner ukushiyile, but ilwela impilo yakho. Fighter, because as a human being you are a fighter. Iy'fundo ezizoyifundiswa uSophia kulo mphakathi, uzofundisa abantu ukuthi be kind to your nearbys, be kind kubantu ophila nabo, reach out, lula isandla, lekelela. Izona zinto-ke lezo uma wami uDora noSophia abazobe beyifundisa umphakathi.
I am so sorry ukuthi kulomphakathi kunabantu abakwazi ukuthi bathathe inhlupheko yomuntu bayindlale, bayenze ihlaya, bahlekise ngayo instead of reaching out and find out ukuthi how are you, unjani, kunjani kulesimo lesi. I understand ukuthi we are competitors on this journey yokuthi sonke sifuna ukuba president for le ndawo le, but not at the cost of our humanity. I-humanity iyona into ebalulekile ukuze sikwazi ukuthi siliphathe leli lizwe, siliphakamise, silishonise phezulu, sifundise iy'ngane zethu ey'seza about humanity, because without humanity this beautiful community yethu izofa, izowohloka. Ngikhulume ngabona abantu sebesukumile memi ngeenyawo beshaya izandla. Lapho ngabona uSophia esondela noDora uma wami esondela. Bazogcizelela emazwini engangiwakhulumile, bashaya istembu. Lapho ke uSophia ke ngase ngimdlalele uCapetto Red ukuthi azokhuluma ispeech sakhe esipowerful wayekade esibhalile. Hayi ke bakhuluma kwashiya wonke umuntu enqekuzisa ikhanda ebambo ngezantsi ukuthi hayi engathi ibona opresident lapha. Ake kule ndawo ke umuntu uthula ispeech sakhe, imndeni ene interest ithula izpeech zayo. Maseke umphakathi iwona ovotayo ukuthi ufuna kube ubani upresident. They just write down names and yonke into icalculator electronically. Abantu babhale ukuthi bafuna ukuthi kube umina ongenela ukuba upresident. Sho ukuthi umina uSophia nomunye umndeni sasuku top 3. Sho ukuthi mina I was running now against my own mother, against my own family. I was running against Sophia. Majority yabantu bebefuna mina ukuthi ngibe upresident. Nansi inkinga la ikhona, mina was only supporting uSophia, ngangafuna ukuba upresident. Athi uSophia, listen, we need to be very strategic about this. If abantu bekufuna, it's fine, your win is still my win. Sumndeni angisho. Ake ngicabange ukuthi mina nginamanyundululu engawaklinile. Ngikhulume ke manje ukuthi mina nginenkinga kunamanye amanyundululu engakaze ngiwaveze. Ngabona ubaba kwenye influencer kuvela ubaba ekwi-vacation naleli yakhaladi leli wejola nalo. Ake umndeni ke manje siqale si-research ukuthi kwakukuphi lapho kanjani kuyobheka ukuthi ubaba usaphila wekhona nikulo ndawo, so that yonke into izoba clear, lonto le ingaphumi sengikhankasa as upresident. Ake kutholakala ukuthi hayi ayikho lento ne-influencer isiyayidilisa lo video. Asuthola umkhondo kababa, sho ukuthi nje mhlawumbe kwakuyivideo yakudala ubaba esaphila, mhlawumbe wakwaphuma negirlfriend yakhe ethi uye emsebenzini umama angazi. Ayisidluleke kulo part. Ngempela mina ngi-appointwe-ke as upresident. Ngi-appointwe as upresident walesizwe lesi esincane. Kanti ubaba igirlfriend yakhe ngale angisho imali zayiphume ngaye. I-girlfriend yamshiya nje ubaba ebusukilele yanyamalala nezimali. Ubaba usestakile kwelinye ilizwe nepassport, useomunye umuntu, useyifake kulolo lizwe. Usenelinye igama ubaba kulolo lizwe. Akasakwazi ukubuya ezelapha because kuzobonakala azozama impilo kubantu abaziyo, because kuzobonakala ukuthi la wahamba ethushonile. Usesebenza nje uyazama imisebenzi emincane yokuthi abe mhlawumbe umuntu oklinayo, abambe emabha, abambe ema-restaurant, await. Kodwa nje impilo ayihlangani because ezweni ahlala kulona kuyabiza kakhulu i-cost of living. Mase ngupresident ke sekumenyezelwa, sengikhishwe endaweni, ngikhipha emaphesheni, ngikhishwa ko TV. Sho ukuthi le message ifinyelele nala ekhona khona ubaba. Ubaba a-reach out kumina ukuthi mntanami umina ubaba wakho, angifile ngiyaphila. Ngakho ke mntanami ngizocela usizo, kube khona usizo ongenzela lona.
ungithumela imali noma wenze in ukuthi ngiphile lapho. Lapho-ke mina ngasurvive kuLucas because ngathola uLucas ukuthi wayeqashe uNick ukuthi uLucas azongimithisa ukuze ngiphume kule ndawo lo yokuthi ngibe upresident. Ngisho nespin bottle babesicontroller ngeremote ukuze kube khona like it's just a glimpse of fire happening between us. Ispinner bottle sasicontroller ngeremote. Mina ngitshela ukuthi nje sho ukuthi ungokhethiwe uLucas, inkosi ifuna sibe ndawonye, kanti uqashiwe uLucas ukuthi azongimithisa ukuze siphume umndeni wami uphume egamini. Lokho ngakuthayima ngathi thayima Joseph because wayesengixina esengirashe sefuna ukulala nami uLucas singakazani nakangako. Ngathi nje indaba kaBaba mina akusiyona indaba le ezongikhipha ekuphatheni lesigodi lesi. Ngingenile kulesigodi, ngathatha ithuba mina uBaba ngalireport udaba lakhe emaphoyiseni ukuthi ngicela ukuthi udaba amaphoyisa li-investigate ukuthi likhona yini udaba olukanje. Ayike ngempela-ke yatholakala i-girlfriend noBaba batholakala for fraud. Zabakhalela-ke amasongo kaSigonyela baboshwa kanjalo. Wena umina ubungambophisa yini ubaba wakho? Noma ubungathuza ukuphunyukwa isikhundla sokuthi ube upresident ulead something lo wazalwa nayo to be a leader? Ubungambophisa ubaba wakho noma ubungaloku umbribe umsendela imali? Wazi ngani ukuthi at some point ubaba we-selfish kanje wanishiyani ngenalutho ngenandlu yonke into wayinikeza i-girlfriend wengeke nakuspayise akukhiphe epresidentini? Ungamtrust yini ubaba onjengaloyana? Umina bungenze njani? Bungathi jail time noma ubungamsendela imali? Impilo yethu-ke ishintshile. Umina, uDora, uSophia, we are a happy family. I am running as a president and uSophia naye ungenile ey'khundleni zamandla, ey'khundleni zepower ezilicontrolayo lelizwe, i-Crest View. So nje impilo angikaze ngicabanga ukuthi ngangisusa phansi ingibeke phezulu kangaka after ukuhlanganisa iminyaka u-18. Because when this all happened, bengiqeda kuthena 18 because I was doing my grade 12. Ningakhohlwa-ke family ukuthi thina njengeBuzz SA sithatha incwadi yamaTukuletsheni enzima kakhulu ebizwa kuthiwa impi yabomdabu isethunjini, sayishintsha sayenza imove ukuze impilo zabafundi zibe lula kakhulu nakuqala. Mangabe umfundi wamaTukuletsheni interested, ngicela usithinte kuWhatsApp enambeni ezi 079 337 2464 079 337 2464. Uzobe usuyayithola-ke imovie yethu kuWhatsApp. Iyathengiswa-ke, ayikho mahhala. Mangabe interested ukuthi uyithenge, sixhume kuWhatsApp. Buzz SA to all social media platforms. Siyanthanda kakhulu.